أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ma-Afrika mahle kuzo zonke indawo lapho kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana. Ake ngibingelele ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zika-Allah, umdali wento zonke, umdali wey'nsuku ube phezu kwenu. Zingane zakwethu ngidangele. Inhliziyo yami ibuhlungu uma ngibona indlela abazali bethu abahlukunyezwa ngakhona. Ngiquote ivesi yeQuran lapho umdali wethu ethi wa idh akhadna mithaq. Ngempela kwenziwa isivumelwano. U-Allah wenza isivumelwano. Isivumelwano sika-Allah nabantwana bakwa-Israyeli. Mithaq bani Israel, nabantwana bakwa-Israyeli. Sithini leso sivumelwano leso? La ta'buduna illa Allah. Ungamkhonzi omunye uNkulunkulu noma ungabi nabanye onkulunkulu, noma ungakhonzi abanye onkulunkulu ngaphandle kuka-Allah umdali wakho. Nanti kuvuthondaba-ke lapho Allah eseqhubeka ethi wabilwalidayni ihsana. Bese uphatha kahle abazali bakho bobabili. Ungabahlukumezi abazali bakho bobabili. Bafowethu, njoba ngithi inhliziyo yami ibuhlungu, ngithanda ukukhuluma nani noma nawe, wena ozaziyo ukuthi umzali wakho akakutholi ukuphumula ngenxa yezenzo zakho. Ngithanda ukukhuluma nawe, wena osukwazi ukuphakamisela umzali wakho isandla. Ngithanda ukukhuluma nawe, wena osukwazi ukuchapha umzali wakho ngenhlamba. Ngithanda ukukhuluma nawe mzukulu, wena osukwazi ukuphakamisela ugogo wakho isandla. Wena osukwazi ukuchapha ugogo wakho ngenhlamba. Wena osukwazi ukuphakamisela umkhulu wakho isandla. Wena osukwazi ukuphakamisela ubaba wakho isandla. Wena osukwazi ukuchapha umkhulu wakho ngenhlamba. Wena osukwazi ukuchapha ubaba wakho ngenhlamba. Ngikhuluma nawe-ke manje. Lo mama lo namhlanje wena osukwazi ukumtshela ukuthi uzombhakaza uma engagezi ingane yakho. Wakuthwala 9 months esiswini sakhe. Ubaba wakho ebhizi ehla enyuka namanye amantombazane. Esekuphikile wathi uma wakhe akabona ukuthi wenzani ngaleso sisu leso. Kodwa uma wakho akasibhonculanga leso sisu. Akasihushulanga leso sisu. Okunokuthi asihushule, wawa evuka nawe. Ungaphakathi esiswini sakhe
for 9 months, akudlayo nawe uyakudla, akuphuzayo nawe uyakuphuza, enzela wena. Wafika emhlabeni engazi uma wakho ukuthi uzokugqokisani, waphenduka isiphukuphuku kunyoko, wahambe ecela kubantu, ecela wembulelwa ngey'mpahla ezizogqokisa wena, embulelwa ngamanabukeni endwangu. Ayengake abikho amakhimbi, thina sikhule ngamanabukeni endwangu. Bazokutshela-ke abazali bethu ukuthi kwakukhona amhlophe bese kuba khona la kuthiwa o-black label, kwagcina sekukhona lawa amakhalakhala kodwa wayeyindwangu. La mina nawe sasiwabhoshela siwachamele. Ubani ozowasha lawo manabukeni? Iphumaphi insipho yokuwasha lawo manabukeni? Uma wakho kumele abone ukuthi uphuma kanjani. Namhlanje lo mama wena usumchapha ngenhlamba. Uma wakho wayehlekwa abantu, bemhleka ngenxa yakho ukuthi uthole ingane engekho emshadweni. Akazange asibhuncule isisu, akazange akulahle esitamkokweni, akazange akuvalele eplastikini lakwamasipala ayokulahla esigangeni, akazange akushiye etekisini, akazange akushiye esitimeleni, akazange akushiye ebhasini, akazange akushiye ebus stop. Hey Nkosi yami, akazange akushiye kujantshi wesitimela. Wathi umntanami lo ngiyowangivuka naye. Kwaba yilo ma wakho okucelela komakhelwane, akushiye nomakhelwane ahambe yena aye emakhishini ayowasha amanyala abelungu, ayowasha amanyala amandiya, enzela wena ukuthi wena ulala udlile. Bamthuke bambize ngayo yonke inhlamba abafuna ukumbiza ngayo, akubekezelele, enzela wena. Namhlanje lo mama wena usukwazi ukumshaya, umthathele imali yakhe yepensheni. Namhlanje lo mama wena usukwazi ukumshaya, umthathele imali yakhe yomholo. Namhlanje wena lo mama usukwazi ukushaya, umthathele imali uthi akakufakele upetrol emotweni yakho, yena enganamoto. Nanka amazwi abuhlungu. Namhlanje wena usukwazi ukushaya lo gogo, usukwazi ukushaya lo mama, umthathele imali yakhe yepensheni, uyothenga ngayo inyawupe, uyothenga ngayo ama-drugs, uyothenga ngayo ugwayi, uyothenga ngayo iy'njekisheni lezi enihlaba ngazo. Ngoba ningabona Jandini unembeza ufile, ukhohliwe, ukuthi wawuthi mawugodola lo mama akwefukamele njengesikhukhukazi sifukamela amatshelaso, axolele ukuthi ngcono kugodole yena. Nanko-ke amazwi abuhlungu engivalelisa ngawo, amazwi kagogo, amazwi kamkhulu, amazwi kamama, amazwi kababa. Ngoba bantabami, imali yomshwalense ningishayile nayithatha, angisakhoni ukubhadala umshwalense, angisakhoni ukuthenga ukudla la endlini. Nithatha imali yami niyothenga ngayo le nyawupe yenu, la ma-drugs naley'nalithi zenu, nibuye nizongishaya ningishayela ukuthi akunakudla la endlini. Nazi kahle ukuthi imali yokuthenga ukudla neyokubhadala umshwalense inini eniyithathile eningishayile nayithatha. Nanka-ke bantabami amazwi okugcina enginishiya ngawo. Uma kwenzeka ngifa ngiwushiya lo mhlaba, angithi into eniyifunayo vele, kulungile. Uma kwenzeka-ke sifika leso sikhathi ngifa ngiwushiya lo mhlaba, anongisiza ningivala amehlo bese nibiza omakhelwane, nibatshele ukuthi imali yomshwalense nina beniyithatha nidle, bengingawubhadali umshwalense, ayikho imali yokuthi ngingcwatshwe. Nivele nigubhe nje la egcekeni bese niyagqiba. Nenzelani? Ukuthi ngingahlukumezi omakhelwane ngokubanukela ngephunga elibi lomuntu ofile. Ukube bekungasiyiloko, bengizothi nisiyeke isidumbu sami la endlini, sibolele la endlini, sibhucuke size sibe amathambo, singene phansi kwenhlabathi, sibe umlotha. Kodwa ngoba angifuni ukuhlukeza omakhelwane ngephunga lesidumbu sami, niyobatshela nje omakhelwane ukuthi uma uthe ucela nigubhe la egcekeni bese nisifaka isidumbu sakhe, noma nisigoqa ngesikhumba senkomo,
noma nisigoqa ngetshali, noma nisigoqa ngamathawula, noma nisigoqa ngani, uma nje ngincwatshiwe ukuze nginganukeli abantu, ngiyobe ningisizile bantabami. Kodwa-ke nazi ukuthi mase ngithule imali yami yenpensheni bazoyivala abelungu. Nazi ukuthi mase ngithule imali yami yenpensheni bazoyivala abelungu. Kodwa niyophila ngani bantabami? La mazwi abheke kuwe wena, ozaziyo wena, ohlukumeza umzali wakho noma ngandlelani, ohlukumeza ugogo wakho noma ngandlelani. Wazi ukuthi umdali ukubhekile. Umdali uthi isono esikhulu esilandela ukukhonzwa abanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wezinto zonke, ukuhlukumeza abazali, ukuzwisa abazali ubuhlungu. Hey babemhleka lo mama ehla enyuka nenzilo ubaba bakhe engasekho emhlabeni. Bemhleka lo mama ehla enyuka nenzilo edayisa usu, edayisa umhodu, edayisa amagwinya, edayisa amawutwana, edayisa amangqina enkomo, edayisa izikobho zenkomo, kubanda kushisa, wenza sure ukuthi wena ulala udlile. Namhlanje wena lo mzali umphakamisela isandla. Namhlanje wena lo mzali umchapha ngenhlamba. Namhlanje wena lo mzali umtshela ukuthi wawungekho ngezikhathi zakhe. Hey mntanami, ngiyakuzwela. Uyazazi wena engikhuluma nawe. Hhayi bafowethu, bengisika nje elijikayo nami. Uma ngabe uyakwenza lokho, thutha kusakhanya. Ngoba the day iyacima le main switch eyilo mama, kucime wonke amalayithi endlini. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.